Lapha kusesigodini saseGugwini eMzimkhulu. Le ndawo ingezinye ezinenselelo yobubha. Usindisiwe Shazi oneminyaka engama-32 ungomunye wabalimi abalinganiselwa ema-50 kulesigodi. Bakhiqiza ummbila. UShazi uthi lezinyanga ezidlule zike zaba nzima impela kubona njengabalimi. I-lockdown iye yabanzima kakhulu ngoba thina njeka nabantu esiphila ngenhlabathi iyona into esiziphilisa ngayo. Ubunzima la sibthole khona nese siqala nje sikufanele basifune sifakile izifonyo njengoba ke i-lockdown yonke idinga ukuthi umuntu akasebenzise isifonyo. Safaka izifonyo kunzima kuphefumula babhemi ufakile isifonyo. Uhulumeni wesifundazwe uthi ukwethulwa kohlelo lokuqala ukulima kuzosiza ukuxazulula inkinga yokwentuleka kokudla. Siyakholwa ukuthi njengoba siqala uhlelo lokule planting season sizophinda futhi ke ukuthi lokho okwehlile sikukhuphule umthamo lo bese sewehlile ngenxa yokuthi bekuyise ku-COVID-19. Le ndawo inamahektha ke alinganiselwa emakhulwini amane. Uhulumeni uthi izakhamuzi zisazokuhlomula ohlelweni lokunikezwa kwamaplazi. La KwaZulu Natal amafama u21 okungama hectares angapheka 9000 azokhululwa nje ayiswe kubantu. Kodwa sithi angagcini lapho nalomhlaba esinawo emakhaya asusebenzise. Uhulumeni uthi uzokuthuthukisa ke uhlelo lokucija abalimi abasathuthuka ngamakhono amqoka ikakhulukazi ezindaweni zasemakhaya. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemzimkhulu.